Ngasengene. Nabe ngqongqo emkhonto uyayibanga ilili, uyayibanga inyembezi. Umagwaza ayiqhuba ayisekhaya kunina sothondoza. Kanibingelela nina beqhawe. Nina bembuku. uZwangendaba wakajele ngithinta oJele namhlanje. Thinta oJele kusho ukuthi inkosi uZwangendaba lensizwa yagcina ke isizakhela ubukhosi bayo obukhulu obutholakala lapha ezweni laseZambia. Sifundazweni saseChipata. Chipata lapha eZambia, empumalanga yezwe laseZambia. Njengoba nibona nje lapha esithombeni, lesithombe engisifakile kubhaliwe lapha. Ize nje bebhimbile abantu akwethu. Babhimbile bathe ephendukeni. Futhi babeqonde ukuthi ekuphendukeni ke kushuthi kwabeke kuyisigodlo senkosi umphezeni wokuqala. Inkosana yenkosi uZwangendaba. Yonke ke leya ndawo leya elapha ibizwa ukuthi kuselangeni. Uqamama nje nedolobha elaziwa ukuthi iFeni town. Yes, Feni town. Yes. Kunjalo bakwethu, kunjalo. Kushuthi ke uZwangendaba wayekade eyinduna, engenye yezinduna zebutho lamaphela. Induna ezinkulu zebutho lamaphela. Kwathi ke ngemva kunqotshwa kwenkosi uZwide, inqotshwa inkosi uShaka. Okay, ake ngingathi kokunqotshwa ngemva kokwehlulwa. Yehlulwa inkosi uZwide ayinqotshwa. Yehlulwa ngemva kokwehlulwa kwayo. Inkosi uZwide yehlulwa inkosi uShaka. uZwangendaba ke waphikelela enhlaneso. Uhambeni lwakhe wagcina ke esetholane nenye yeyinsizwa lapho uNcaba kaMbeka batholana lapho ke sekuseZimbabwe khona namhlanje. Enhlanana izwe laseZimbabwe. Futhi ekuhlanganeni kwabo ke bahamba bahlasela ke abesizwe ke samashona endaweni lapha yaziwa ukuthi kuseKhami. Bahlasela ke babhidliza nje, babulala nje yonke into lapha, babulala nje kwasana. Babhidliza kakhulu, bamosha kakhulu, umonakalo abawudala mkhulu kakhulu. Bagcina futhi behlangene noSoshangane, wagcina eseyisilo sikaGasi. Baba bathathu ke manje uhambeni lwabo bahlasela ke sebebathathu. Waba mkhulu ke umonakalo futhi abawudala. Wagcina kuxatshweni futhi, uZwangendaba waqisha noNcaba. Inkosi uNcaba kaMbekane kwahlanganyelwa isilo sikaGasi. Ngazi ukuthi kwase kubangwana. Sabashaya isilo sikaGasi sabachitha. Wasasimandla phela. Wasimandla kakhulu, sabashaya sabachitha. Babaleka. Sagcina ke sona sidlulele la sekwaGasa khona namhlanje lekoSofala eMozambique, la esagcina sedlulele khona isilo sikaGasi. uZwangendaba wahlala ke lapha, wagcina ke esetholene nonkosikazi lapho wayemandla naye. unyamazana wakwaXaba. Okwahamba wagcina esegane inkosi uMzilikazi. Kwazalwa ke umntwana uNyanda. Wagcina ke fudukile inkosi uZwangendaba, yagcina ifudukile lapha ezweni laseZimbabwe, sekuseZimbabwe khona namhlanje. Yaphikelela ezweni laseMalawi, endaweni eyaziwa ukuthi namhlanje kuthiwa isemzimba. Isemzimba. Yafika yakha lapho umuzi wayo waseKwendeni. Ekhona emzimba. Yayisikhulile ngaleso sikhathi. Yayisiluphele impela, iminyaka yayisihambile. Kushuthi ke emadodane nayo inkosana kwakuwumphezeni.
kanti ngapha ngaseqadini kwakukhona umbelwa ezinye insizwa zenkosi uZwangendaba kwakuwumthwalo amadodana akhe la omabilabo olufo umsholo ondaba zakhe nabanye. Kanti induna enkulu yenkosi uZwangendaba kwakuthiwa uGama, yayingakagama isibongo, yayingakagama isibongo. Omunye wayebuya alekelele lapho ekuholeni isizwe, umne wabo wenkosi uJele, mfowabo omdala ogama lakhe kwakuNtabeni wakwaJele. Futhi-ke ngemva kokukhothama kwayo ke inkosi uZwangendaba kwaqubuka ingxabano phakathi kwamadodana lapho uMphezeni inkosana enkulu kanye umbelwa kwaxatshwana impela kangangokuthi uMphezeni ke wagcina ke edubile ke izwe lapho eMalawi. uZwangendaba naye angazi kwenzekani ekhothameni kwakhe, bathi abanye akakhothamelanga eMalawi emzimba, bathi wadlulela le koTanzania. Asazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho, kodwa khona abanye abathi cha wakhothamela khona eMalawi. Kodwa ngicabanga ukuthi kuyiqiniso ngoba eTanzania khona abantu bakaJele nabakaKhumalo khona eTanzania bakhona impela. Nginobufakazi balokho, nginobufakazi bakhona impela. Futhi ke uMphezeni ke wagcina ke esehambile ke wayonkanisa lapha endaweni eyaziwa namhlanje ngokuthi kuseChipata, isifundazwe leso esaseZambia. Wafika wakha lapha umuzi wakhe wasekuphendukeni, njengoba nibona lapha ebhodini kubhala ukuthi ephendukeni, kusho ukuthi babhimba abantu akwethu la, njengoba nibabona nje osisi bemile lapho ngaphansi kwebhodi elibhalwe ephendukeni. Cha, babhimba babeqonda ukuthi ekuphendukeni isigodlo senkosi uMphezeni leso eyafika yasakha lapha eZambia eChipata, buqamama nje nedolobha iFeni town. Futhi yonke leya ndawo leya yaziwa ukuthi iselangeni lapha, kuthiwa iselangeni. Manje ke lapha kubusa uMphezeni wesine, inkosi uMphezeni wesine oyisizukulwana ke esenkosi ke uZwangendaba. Kanti lapha eMalawi lapha eMzimba umbelwa wagcina ebutholile ubukhosi, wagcina eqhubekile waba yinkosi, ebekiwe wagcotshwa impela waba yinkosi, inkosi umbelwa. Manje ke kubusa ke umbelwa wesine khona lapha eMzimba eMalawi. Kunjalo impela, kunjalo impela nina beqhawe. Amanye amadodana enkosi uZwangendaba kwakuwumthwalo, umabulabo, ulufo, umsholo nondaba zakhe kanye nabanye nje babebaningi. Yayizela impela inkosi uZwangendaba, babebaningi. Ake ngime ke lapho, ake ngikhawule ke lapho nina beqhawe. Sicela ningene kulo shunu wethu lona womlando. Sicela ningene impela Khumalo TV, subscribe nje, ningagcini nje ngokubuka nje ivideo, subscribe bakwethu, ni sabalalise le link le link kashunu wethu shunu womlando. Siyabonga nina beqhawe, nina benkosi, siyabonga kakhulu.